Kunjani baba? Angiphili ngima Valentine nje ngistadatha hayibo awubona iPirates ayishayi iyaboshisa Nkosi yami ayishayi igila umkhuba awungitshele nje Valentine nje kuyanyiwa nginemlayize embili ngomhla ka18 kukhona Nkosi yami abadla uphela bazobhosha ushakalaka utithi isheyane kana bazobhosha Nkosi yami ayike ngomhla ka28 phela ngiyobe nguvala Nkosi yami ngiyovana ngibasanitize bonke ngamunye bafowethu bafethu ijabu uro ibhalwe ngahafakathi boshile botiti boshi boshile boshi ya ake ngishelele bafethu ni iba hasobi Pirates ifana nabalandeli bayo ogcina umlayezo ike hebe nguzise enkingeni ufanele nawubamba umuntu inkunzi ubuza ukuthi akusiyi Pirates ngoba uzobhosha amen sibonge Nkosi. Thank you, Bhuti.